Ngiyabingelela abantu abasha ngegama lika Jesu umsindisi, inkosi enqobileyo, inkosi eyasithengela ukuphila, inkosi eyasithengela izulu kuba siqualify kuba sibe ngabakhona. Abantu abasha siyabonga abathandekayo, sibonga umusa kaNkulunkulu, sibonga ugcinwa esandleni somsa, sibonga ukutholwa ngamazulu, sibonga uthandwa ngamazulu. Singena enkonzweni Yesu nantambama nje bangcwele ngimina niyigugu bantu abasha ukube ngiyazenzela ngabe nonke niyakholwa ngendlela okuthanda ngayo inkosi, ngabe nonke namandla, ngabe nonke nihambela phezulu, ngabe nonke ngcwele amandla, ngabe nonke ngcwele umsa. Pho umsa ke ufihlakele wambulwa uNkulunkulu kulona lo ngokumsa uNkulunkulu awumbulayo kulowo muntu nangokusibusiso esiqonde nalowo muntu bese kuyasaka emqondweni wamunye ngamunye. Siyakubonga, siyayibonga Nkosi, siyayibonga Nkosi ngani bafowethu, hlalana enkosini eswena kukuphila, ukuphila kusenkosini, ukuphila kusezweni likaNkulunkulu, ukuphila kuJesu. Ngicela basibheke izwi elitholakala lapha encwadini ehubeni lika David, Psalms chapter 18 verse 28. Awufundeka khona kanje. Ngifunda ngeNew World. For you yourself will light my lamp, O God. My God himself will make my darkness shine. Let me repeat to read this verse. For you yourself will light my lamp, O God, and my God himself will make my darkness shine. Asithandaze sibonge izwi lenkosi. Baba ongcwele, uNkulunkulu wethu onamandla onke, izwi lakho lelo wadala ngalo konke okukhona ngoba wadala ngezwi. Nkosi yami siyabonga. Siyabonga Jesu sithandayo, siyabonga mnakekeli wethu. Dala Nkosi ngalo nasekushoneni kwelanga, dala empilweni zethu, libatshazo lidunyiswe lona lodwa lakhe igama ngoJesu umsindisi wethu. Amen. Siyabonga abantu abasha, siyayibonga inkosi ngendlela emangalisayo bafowethu. Kunibona nje nikholwa nikhonza, nilalela inkonzo, nilalela izwi, nilalela ukushunyalwa kwezwi, ni-convinced ukuthi yizwi likaSomandla. Lapha bathandekayo njengoba sishumayela nje, kahle kahle sakha umpheme la umuntu angacasha khona benokulondeka. Kahle kahle sakha idwala la umuntu omsha ngama khona akwazi ukugaina that advantage, akwazi ukugaina that strength, akwazi ukuba umuntu onamandla ngoba sekubonakala ukuthi lapha phansi kwelanga sidinga ulusha olugcwele amandla, olugcwele ukukholwa, ulusha olugqokisiwe amandla, ulusha olumbathisiwe, ulusha oluhlonyisiwe ngezikhali. Ngoba kulomhlaba akufuneki umuntu omsha ohambaze, kufuneka umuntu omsha obakazayo uhambe evathazela, kodwa kufuneka umuntu omsha khonta iphethe. Abantu abasha isikhathi esiningi izinto bayithatha amawala. Ngcono thina sesithe uqina sesikhulile, sesababona nokhisimuzi bedlula, sababona inhlobo zabantu, nabathatha amawala, nabathatha kancane, sesiyazi inhlobonhlobo zenu. Kodwa sifuna ukunitshena abantu abasha ukuthi le ndlela imarathon, le ndlela we don't sprint ngoba akuyiwa la eduze, but siyaphusha, siyakude, usha steady kulabo gijima abaseduze kwakho enikana nabamandla. Ngenani khona lapho, ungene khona lapho uthola i-rhythm okugijinywa ngayo, uje qa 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 qa. So ngathi awazi ukuthi uyaphi kanti uyazi. Ungavuthi usuka nje ukuthi ngoba uzophelela eduze kanti indlela isaqhubeka.
la uDavid mayehlabelela kuthiwa wayekade enqoba izitha zakhe wanqoba nangesikhathi so Zulu kaSawule efuna ukumbulala uNkulunkulu wamphumelelisa siyabonga ke manje la ihubo lokubonga ukuphumelela ihubo lokubonga ukunqoba ihubo lokubonga amandla kaNkulunkulu awabona ewaveza uGod Almighty kuDavid kodwa ke lapha mina ngicapha nenje uverse 28 elithi wena Nkulunkulu ukhanyisa isibani sami ngoba muhle umuntu omsha osibani sakhe sikhanyisiwe muhle umuntu omsha onomkhanyisela isibani senzani isibani sikhanyisa indlela yakho sikhanyisa uqhubeka kwakhe continuation sikhanyisa iprogress yakho wena ngoba njengomuntu omsha kusekuningi okulindelwe kuwe indlela yomuntu omsha inde so uthi ke wena Nkulunkulu qobo lwakho mbambamba ukhanyisa isibani sami wena Nkulunkulu my God uNkulunkulu wami yena qobo lwakhe wenza ubumnyama bami bube ngukukhanya uphendulelwe ngoba muhle umuntu omsha ohamba ephendulelwe izinto ukuthi ngiphendulelwe okumnyama kwenziwa ukukhanya bantu abasha ubungenelela kukaNkulunkulu kufaniswa nokukhanya God's intervention is compared to a light that drives away darkness and despair konke ubumnyama nokudumala ukukhanya lokho ukukhipha yonke lento ngoba isikhathi esiningi masifike enkosini sifike sidumele ngendlela eziningi ezahlukene sicasuke ilokhu izinto esasithemba ukuthi sizozenza masinyane sathola zenzeki la sathola sesenza amaphutha lasibonisa izwi lisifica ngokukhanya kwalo sibonisa amaphutha ethu sasisijabhile sinjalo malifika izwi fika insindiso yafike yathatha ubumnyama ya drive away in our lives yasishiya nokukhanya God's intervention is compared to a light that drives away darkness and despair his presence gives courage strength he also equips young people to enter into a battles and win them siyanqotshiswa ngoba uyena osinqobelayo uyabona ubukhona bakhe bunika isibindi namandla abuya sihlomise ezibahla abantu abasha abahlomileyo abahlomele ukungena empini and bayiwine for God provides shield that protects the attacks of our enemies uNkulunkulu wethu umuntu omusha nje muhla hamba ehlomile muhle umuntu omsholalelayo ocoach obani ocoach bevangeli ocoach bevangeli yithi ocoach omakade bona ama veteran alendlela ngoba thina siqhamuka lapha kuma 70s ningakabikho nina siqhamuka kuma 70s thina lokho sayibamba lokho so ziningi izinto esesizibonile so kufanele ungabhenka kithi usilalele moreover nje singabafundisi abakule region esizalwa kuyo le region sinabantu abasasiyo sikhula sibancane sikhula manje singene siganwe sibe nemisi nje wasesinemisi nje kunabantu abangaxoxela ukuthi hey lo mfana wafika wara kwanje wasuka la wesa okusigcinile ukulalela ukuthi kuyahlonywa ngoba ubukhona benkosi nika isibindi namandla buyahlomisa abamkhonzayo kuba bangene empini bangene bayinqobe and uNkulunkulu yena oprovider ihouse shield that protect you from the enemy's attack akuvikele so umuntu omsha akuyena umuntu ohamba evathazela boys and girls mawusumzwile uJesu wamamukela uJesu uhamba ebukhoneni bakhe usebukhoneni benkosi
Umuntu njalo from time to time odinga ukuhlala phansi ulalela amathip ukuthi kuhanjwa kuwinwa kanjani kule ndlela. Mawuzwa ukuthi kukhona ukukhathala, what to do. Mawuzwa ukuthi naku ngiphelelwa ngenze njani. Coach are there to help you, are there to encourage you so that we may move forward. Uthi ke uNkulunkulu qobo lwakhe uyena osusa ubumnyama noshintsha ubumnyama bami abenza ukukhanya bese ngihamba ekukhanyeni. uNkulunkulu yena qobo lwakhe ukukhanya, uyena okhanyisa isibani sami. Muhle umuntu omusha ohamba ekukhanyeni kwenkosi. Muhle umuntu omusha, uyabona umuntu osuka evangelini enkosini, isibani sakhe siyocima esigayegayeni sokuhlwa la kumnyama khona sedinga khona ukuqhubeka ephambili ukuthi isibani siyacisha. Usuke ekukhanyeni. Itheme yalenkonzo ithi God moves away darkness. God moves away darkness. Ngithanda nje lapho uDavid mayesebonga lapha ethi wena uNkulunkulu uyangiphumelelisa, wena uNkulunkulu uyanginqobela, wena uNkulunkulu wenze ukuhluleka kwami wakushintsha kwaba ukunqoba, ngoba uNkulunkulu ngakho lokho ukwenza ongeke kwenziwe ngabantu kwenzeke, ngoba uNkulunkulu everything is possible. Therefore there is nothing impossible with God. So kuNkulunkulu kuyenzeka lokhu ama challenges akho owezwayo umhlale eduze kwakho sondela. He moves away your challenges, your battles, your attacks. Uyangenelela usomandla uthi kuDavid inkosi wena uyidwala lami, wena uyinsindiso yami, wena ukunqoba kwami. Kuthe izitha zami zingihlasela bengivukele ngapha nangapha, wamanga kimi wama nami, ngoba uNkulunkulu uyama nomuntu. Bantu abasha ubukhona benkosi bufaniswa ukukhanya okususa ukufa, ukukhanya okususa amashwa, ukukhanya okususa amabhadu, ukukhanya okususa indumalo. Ngoba enkosini sibizelwe entokozweni, sibizelwe enjabulweni, sibizelwe ekumkhonzeni. Ekumkhonzeni kufuneka that strength, kufuneka amandla okumbabaza nokusho ukuthi how great thou art. Kufuneka umuntu onamandla okwenza lokho, siwanikwa inkosi. His presence gives courage and strength. He also equips young people to enter into battles and to win them. God provides shield that protects you. So uma ukhona enkosini enkonzweni, you are safer. Ma ukhona enkosini enkonzweni, umuntu esingethemba kuwe, singabhenka sithi no, le ntombi nalensizwa iyosenzela u1 2 3. Kodwa uma ungekho enkosini uyobaleka noma engekho oxoshayo, ngoba ababi babaleka noma engekho bahubhayo. Makanibusisa uNkulunkulu nakulolu lwesine. Sibuso sikaNkulunkulu sibekini, umsa wakhe bephezukweni, anilawule, aqondise izwi lakhe lehlule cabanga kwenu, lilawule izinyawo zenu zibe sesizwini lakhe lenguphila kwethu sonke nelokukhanya. Mastanders baba ongcwele, siyabonga Nkosi ngobongekayo wena ngezikhathi zonke, ngodumisekayo wena ngezikhathi zonke. Malibongwe lidunyiswe lona lodwe lakhe igama, wena uNkulunkulu awukhona nokhona noba khona kuzobe phakathi. Ziyedlula zonke izinto kodwa wona kusuka phakade kuya phakade uNkulunkulu. Mile umhlaba wonke ngowakho nakho konke okugcwele kuwo. Malibongwe lidunyiswe lona lodwa igama lakho. Sibuso sikaNkulunkulu somandla sibe kulusha lwethu. Siyabathandazela Nkosi yami nasebegivaphile, nabafikelwe isomiso, nabaphelelwe ngamandla. Amandla ayathola kwabalethemba igama lakho, ngoba abathemba wena bafana nentaba esesiyoni engenakusanyasanyiswa. Nkosi yami uyabanika amandla bakhuphuke bayiphezulu njengezinkozi. Nkosi yami olwakho uzalo lunqobiswe, banonqobiswe mangesiyoselwe izwi likaNkulunkulu. Siyabonga Nkosi, sibusise ngoJesu umsindisi wethu. Amen and amen. God bless you.